akakho umuntu ngiyaphinda akakho umuntu wakuleli ibandla likaMenzozi nomhlaba esalifundiswa ubaba omkhulu ongama phakathi bakwabantu ethi imina uNkulunkulu. Ngoba ukuthi imina uNkulunkulu kukuthuka uNkulunkulu. Ukuthi umina uNkulunkulu kukuhlambalaza uNkulunkulu. Ukuthi umina uNkulunkulu is blasphemous. Akwazi ukushintsha lokho. Kodwa namhlanje sesiyinhlekisi. Ngoba ngiyabona na kwa Facebook. Bathi izitha zethu zithi ayikho lento yakwaShemba, ayikho lento yaManazaretha. Amanye aManazaretha akholwa uJehova. Amanye akholwa emadlozini. Amanye anoNkulunkulu owumuntu. Inkinga leyo esibhekene nayo. Inkinga leyo esibhekene nayo ngoba is a fact. Ukuthi kuleli ibandla laManazaretha kunamaNazaretha akhonza amadlozi. KunaManazaretha akhonza umuntu. Kuleli ibandla likaJehova. Abasho bethi usibanibani 100%. Bethembe ukuthi uma ngabe uyihlaba lento bazokuthuka. Besho lokhu yana nalokhu akuwe. Kodwa mina engithunywe uNkulunkulu ngenze ngesabe lokho. Ngenze ngesabe. Uma into i-wrong. Uma into ihlambalaza leli bandla ihlambalaza leli bandla. Noma ngabe yenziwa ilunga lebandla noma abenziwa umholi. Kodwa into ethuka uNkulunkulu kuleli bandla kufanele ngisho ukuthi lokhu kukhuluma kuthuka uNkulunkulu. Lokhu kukhuluma kuthuka umprofeti. Lokhu kukhuluma kuthuka ubaba ilanga. Akwazi ukushintsha lokho. Manje ke ngiyazi ukuthi niyathuka ngalokho. Ukuthi nikhuzelane. Uthi ubaba ilanga sengikhohle ukuthi ipage bani lapha okhuluma khona ukuthi amaNazaretha inkosi yawo yinye uNkulunkulu. Inkosi yamaNazaretha ayibonwa. Inkosi yamaNazaretha isezulwini. Inkosi yamaNazaretha uNkulunkulu. Uthi ke ubaba ilanga noma thina singasekho lapha emhlabeni sesahamba lapha emhlabeni ningakhohlwa lokho ukuthi nina aninayo inkosi ebonwayo. Inkosi yenu ayibona. Inkosi yenu uNkulunkulu. Ningakhohlwa lokho noma sesahamba la emhlabeni thina ezisho yena ubabelana. Manje yini ezokwenza ukuthi sikhohle lokho? Ngoba wakugcizelela ukuthi sikusho ukuthi la kuleli bandla laManazaretha inkosi uNkulunkulu, inkosi yamaNazaretha ayibona. So uma sekuqhamuka umuntu emaphambi kwabantu ethi yimina uNkulunkulu uchaza ukuthini? Uma kuke kwenzeka ukuthi ngama phambi kwenu ngathi yimina uNkulunkulu anongithatha ningise mental hospital. Ngoba sengisangene ekhaya. Ngoba akakho umuntu ophilayo kuleli ibandla ongasukuma ethi yimina uNkulunkulu. Usho ukuthini?
uphikisa umprofeti osifundisa ukuthi ufanele sikhonze uJehova. Uphikisa bonke laba abaholi abasifundisa ukuthi lokho sikhonze uJehova. Noma amaNazaretha engaba zigidi noma engaba ngakanani. Kodwa uma bebheda babheda fanele manje niyabheda. Lento eniyenzayo nithuka uNkulunkulu. Lento eniyenzayo nithuka umprofeti. Lento eniyenzayo nithuka ubaba ilanga ngoba lento bonke abaholi basitshela ukuthi kufanele sihambe kanje. Asikaze sifundise ukuthi ukhona umholi ongama phambi kwabantu ethi uNkulunkulu. Kodwa lo muntu othi uNkulunkulu akasena ngisho umprofeti. Lo muntu othi uNkulunkulu akasena ngisho umholi ukuthi umholi into nje wavele wathathwa wabekwa phambi kwabantu. Kodwa noma semi phambi kwabantu uyabona ukuthi lo muntu akazi lutho ngalento uyiholayo. Ngisho ngathi akasine lapha ngeke sine. Ngoba akazi. Ngisho ngathi akashumayele ushumayela nje ngoba azi ukuthi uzobeka igama elilodwa kuthiwa amen haleluya. Kodwa uma ungasombeke nje phambi kwabantu uthi awuyikhulume lento iyona ukuthi uyisima kanjani ngeke zekwazi ukuyisho. Kodwa uyakwazi ukuthi yimina uNkulunkulu bese abeqhamuka kaNazaretha uthi amen uyingcwele. And kufanele sivumele yonke ngeke size sikuvume. Ngeke sikuvume. Uthi baba ilanga lento ngeyenu ibhekeni lento lobu bungcwele ngokwethu. uNkulunkulu kulethe kithi. UbuNazaretha kufanele kulwelwe yithi. Yabo. Ungasho ukuthi hayi labana abanjani ngoba uma izitha seyithuka ubuNazaretha zithuka nathi. Hayi ukuthi zithuka laba kuphela abenza lonto. No, sonke siyathuka njengoba besho nje bethi abanye bakhonza uJehova, abanye bakhonza amadlozi, abanye bakhonza umuntu. It's a confusion. And unless leyo nto leyo siyimela angeke izinto ngoba lo muntu lona othi uNkulunkulu usazothola umbhalo othi mene tekel ufasir ukuthi uNkulunkulu ukubekile esikalweni wathola ukuthi awulutho njoba namanje ngalutho nje ngalutho lama qiniso kufanele siwamele siyathuka kwenziwani kodwa iqiniso ngoNkulunkulu kufanele ulimele. Iqiniso ngoNkulunkulu kufanele ulimele ukuthi angeke sivume ukuthi kule nkonzo yamaNazaretha kusukuma umuntu ethi uNkulunkulu. Ngeke sivume. Ngoba uthuka uNkulunkulu wethu. Uthuka uNkulunkulu kwaMprofeti. Uthuka uNkulunkulu wabo bonke laba abaholi abakhona. Uma engazi yena ukuthi uNkulunkulu yini akahambe eyokusho lokho emantshwaleni hayi lapha phansi kwethu. Uthi ubaba ilanga kwenye intshumayelo lapha ukuthi angizange ngayibhala phansi. Uthi uma ngabe ningithola ngingasayenzi ngingasayilandeli indaba kaNkulunkulu sengiphuza utshwala ningikhiphe. Nithi baba hamba. Ngoba awusafanele ukuba phakathi kwethu. Hamba. Kusho ubaba sinikezwe imvumo ubaba uthi hamba. So ukuthi laba abantu abavuna into engekho noma abe kuthiwa bazigidi noma abanjani asinamsebenzi. Kodwa iqiniso ukuthi thina singcwele. Thina ngeke sivume into ephambene nomthetho kaNkulunkulu. Ngeke sivume. Ngiyafisa ukuthi ngikhulume ngiqondise indaba yobuKristu ngiqondise indaba kaJesu ngoba angakho ukuthi silona uKristu angakho futhi ukuthi silona uJesu kodwa inkolo yethu kufanele ukuthi iqonde ingathiwa ngamanga. Inkolo yethu isuka entabeni yaseSinayi
siyama